hayi angizwa kahle khona balahlekile okuhle njalo bazi nokuthi bakuphi ayeye Sunday school ayeye haleluya siyabonga siyabingelela kakhulu bephakanyiswa bephamisa izandla siyabonga kakhulu ukuthi nibe nathi nebandla lonke lika Kristu siyabingelela amen siyabonga ukukhonza okuhle namhlanje ngikhulume nabafundisi abawu3 ogcina to my surprise ngokuqala ngqa bonke ethi ngimfundisi elikhonza sesivalisana ukhonza kahle nebandla sabakhulekela nabazalwane ukuthi uNkulunkulu akakusise akugcobe ukhuluma ukuphila kubona 3 of them benqala nje empilweni yami ngaze ekseni ngesonto mhlawumbe ngicina ngikhuluma nabantu esizathu ngakhulumi namuntu futhi kodwa namhlanje babe-3 befike ngikhulume nabo and bonke ungathi bebetshelene baseyindaweni ezahlukene bonke ungathi bebetshelene ukuthi sisho kanje ngambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi at least kukhona ingceke ezithi siyafisa kube khona ukuphila kule ndawo amen Joshua 3 verse 1 to 3 zocela umfundisi King angifundele Joshua 3 verse 1 to 3 lena ke ekade engakafundi umfundisi uKing lekade sure umdolomba mfisa ukunitshela bazalana ngenxa ukuthi uyaqopha ngawasha amagama amabandla kodwa seduze kwethu verse 1 to 3 haleluya siyafunda bazalwane Joshua 3 uverse 1 siya ku3 isihloko sithi uIsrael uwela umfula iJordan ngovivi ngakusasa uJoshua wavuka wakhukhula nabo bonke abakwaIsrael esuka eShittimu baze bayofika emfuleni iJordan bakanisa lapho ngaphambi kokuba bawele sekwedlule izinsuku ezintathu izinduna zadabula enkanjini zayala abantu zithi nxa nibona umphongolo wesivumelwano sikaSimakade uNkulunkulu wenu uthwelwe ngabapristi abangabalevi niyakusuka endaweni yenu ulandeleni kalophela verse 3 mfundisi zayala abantu zithi nxa nibona umphongolo wesivumelwano sikaSimakade uNkulunkulu wenu uthwelwe ngabapristi abangabalevi niyakusuka endaweni yenu ulandeleni khuleka mfundisi baba wethu ongcwele nokuyise wenkosi yethu Jesu Kristu lihle lithembekile lingcwele liyababazeka ngegama lakho izwi lakho baba wethu namandla liphefumulelwe nguwe eselifundiwe njengamanje uNkulunkulu wethu bekile umyalezo namhlanje wethu esizophuma sithwele kukhulu baba wethu namandla esizolungisiswa kuwo ngezwi lakho izwi lakho liyayala liyaqondisa liyalungisisa siyakhuleka baba wethu ongcwele nobe fike ngokuqala ngezwi lakho namhlanje uNkulunkulu wethu ekuyenzeka ukuthi khona inkathaza behamba nayo ngezwi lakho baba wethu namandla ezokhulunywa namhlanje nomthwalo ngegama lika Jesu Kristu uyalahlwa phansi baba wethu namandla vula babindle bezikamoya sikuzwe ngendlela efiswa nguwe susa uNkulunkulu wethu kusenhlizweni okungavimba ukuthi ungazwakali siyakuphakamisa siyakusukisa namhlanje sithi inkosi ephilayo inkosi ephakeme baba wethu ogcwele izwi lakho baba wethu namandla lenzongekho kube khona liguqula ngisho igama umuntu ebesephiwe lona kodwa ngokwamukela izwi lakho ngokungena kwezwi lakho impela impilo yomuntu iyashintsha khuluma baba wethu ogcwele ngathi uyaqala khuluma qaba yethu ngathi uyagcina khuluma mzali wethu ngathi sibhekene nawe khuluma wena omdala ngisho kuney'nsuku namhlanje sibomele uNkulunkulu wethu namhlanje sizothi sifuna wena baba wethu ogcwele siyabonga baba ukuthi nakulezi nsuku ey'phithizelayo sisahleli kuwe konke lokusicela kuwe izibuye inkosi uJesu Kristu amen Bekithemba lakho kuwe ututuzeke Bekithemba olakho
indaba la chapter 3 kaJoshua sifunda indaba la uJoshua esewela nabantwana bakwaIsrael bewela iJordani sisho njalo isihloko haleluya mawuvula incwadi kaJoshua emva kaDeuteronomy chapter 1 lakhona ila uNkulunkulu esuke elinikeza khona ilapha anikeza khona umyalelo uJoshua kwakusanda kudlula emhlabeni uMose so mawubheka kukhona iverse nje lingaseqaleni lithi inceku yami uMose isifile bese miyalela ukuthi ke ngakho wena osuzokwenza lo msebenzi ukuthi uyofaka abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe ezweni lesithembiso eKhanani besuke eGibhithe hallelujah. This was the 39th year hallelujah. Ngamanye amazwi kwakunyaka ka39 bahamba iminyaka ewu40 besehlane kwafika isikhathi la uMose efa khona siyazi ukuthi akakazange bafikisa yize wayemthumile ukuthi akabakhiphe baye ezweni lesithembiso eKhanani kodwa akabazanga yena ngenxa yokona kwakhe indlela aphambuka ngayo wangamlalela uNkulunkulu base bevumelana ukuthi wena ke ngeke usabangenisa abantwana bakwaIsrayeli ezweni lesithembiso wena iminyaka yakhe izophela ngizoyifishanisa kungakangena ngamanye amazwi ngeke usalibone izwe lethu nezinyosi haleluya haleluya so ke kube mase kufe uMose wasesebeka uJoshua simthola mawubheka la kule ndaba ila eseqala khona wenza umsebenzi enza amalungiselelo ukuthi abathathe abawelise iJordani isahluko sesibili encwadini kaJoshua ila uJoshua wayithuma khona inhloli haleluya uchapter 2 kaJoshua sengeke ngashumayela ngaye kanye noma kabili la uJoshua wayithuma inhloli la okwaze lezo nhloli zafika komunye umuzi zangena emzini wesifazane ongqwayiza haleluya yayazi leyo ndaba la owafika abantu sebebabheka kwagcina lo ngqwayiza sebehlisa ngentambo ukuze bakwazi ukubaleka haleluya. That was chapter 2 ke engake ngashumayela ngawo namhlanje sithatha chapter 3 la uJoshua eseqala khona ukuthi bahambeke sekubuyile inhloli zafike zasho zikushoyo siyazi ukuthi zakhulumana haleluya khona zakhuluma izwi lethemba khona zakhuluma izwi lokwesaba zinokuvathi abantu sibafice lapha ndondoshiya ngeke sikwazi nokwenza haleluya. But the last mbona kuJoshua sesithatha isinqumo sokuthi uyawela nabantwana bakwaIsrael haleluya haleluya. Into evelayo kulesi scripture kuvela ukuthi kuverse 3 uma nibona abapristi sebethatha umphongolo bewuthwala haleluya uma nibona abapristi bethatha umphongolo bewuthwala uthi ke nina niyakusuka ezindaweni zenu haleluya babehleze abantwana bakwaIsrael belinde instruction the next instruction ukuthi njengoba sesifika eJordani nali Khanani sesiyalibona sekumele siwele kodwa balinde instruction kumholi wabo onguJoshua sebekiwe ngaleso sikhathi ukuthi yini okumele yenziwe so sekuyamenyezela ukuthi nibona abapristi sebephatha umphongolo kaJehova bewuthwala nina niyobe semsuke endaweni zenu haleluya. Akangithathe bebazalana kafishane ngoba isikhathi akusenaso ngomphongolo lo esikhuluma ngawo abantwana bakwaIsrayeli babehamba nomphongolo kulo 40 years besehlane babehamba nomphongolo kaJehova haleluya. Kuthiwa lo mphongolo wawakhiwe uBazilele ngomjalo no-Ohazilele okuyibona abawu2 lo wayezalwa kwaDani ezweni sakwaDani nasazwe sakwaDani kuma tribes awu12 lo wayezalwa kwesakwaJuda haleluya. uBazilele yena waye-architect wayefunde ezobuchwepheshe bokwakha uyena uNkulunkulu wakhuluma noMose wamnika wonke ama instructions ukuthi fanele kwakhiwe kanjani
waseseya kulamadoda awu2 alezizwe eziwu2 wawatshela ukuthi uNkulunkulu uthemba kwakhe kanje wayengeke uNkulunkulu ayokhuluma nama-architect. Haleluya. uNkulunkulu wayekwamela khulume nomuntu okuyena ayikhuluma naye. Haleluya. Lo mphongolo lona into futhi owayenza kuwona phakathi kwakugcinwe ama-scrolls, kwagcine amatshe la kwakubhalwe khona imiyalelo eyishumi, ama-10 commandments ayefakwe phakathi is Ark of the Covenant. Hallelujah. Umphongolo kaJehova, the Ark of the Covenant, kwakugcinwe phakathi amatshe okwakubhalwe imiyalelo eyishumi. Hallelujah. Hallelujah. Okunye futhi okwakuphakathi kwakukhona ngisho ujeke owawufakwe imana. Ngiyakhumbula abantwana baIsrayeli ngenkathi belambile uJehova balethela imana. So sekudlulile lokho sebedlulile esimeni sokulamba beyitholile imana, babe sebefaka enye kujeke bayigcina ukuthi ibe yinto ezoba isikhumbuzo sokuthi sathi silambile kwakho uJehova wesimanga wasethisela imana. Haleluya. So lo mphongolo phakathi kwakukhona ujeke wemana la kwagcinwe khona imana eyayisale ngenkathi abantwana beSrayeli benikeza imana. Okay, number 1 kwakukhona imiyalelo eyishumi, ama-scrolls abhaliwe lapha phakathi kuwona. 2 kwakukhona lo jeke. Number 3 kwakukhona induku ka-Aaron, the rod of Aaron. Hallelujah. Hallelujah. Izona zinto ezazintathu ezazikhona. Hallelujah. So lo mphongolo wawu very very important bantwana bakwaIsrayeli. Ingakho ke njengamanje uthi uJoshua uma ngabe nibona abaphristi ngoba wawungaphathwa noma ubani. Hallelujah. Wawungaphathwa noma uthwala ekuvulekeni kwawo kwilidi yawo umphongolo. Ilapho uMose ayefika bekhona bese xhumana noNkulunkulu. Hallelujah. Wayemakhona uNkulunkulu bese ekhuluma kuyena bese sehamba edlulise imessage bantwana baNkulunkulu. Lapho futhi okwakuthi umpriest uyena kuphela oyekwazi ukufinyelela kulo mphongolo. Hallelujah. Umpriest uyekwazi ukufinyelela in the holy of the holies. Khona indawo kwakuthiwa holy of the holies. Hallelujah. Ilapho lo mphongolo obekwa khona, ilapho kwakufinyelela khona umpriest kuphela kwilidi yawo emnyango wayo. Lapho owayethi bese sekulethiwe izimvu zemhlatshelo bese igazi layo esezosprinklisha achele ngalo la kwilidi emnyango walomphongolo. Hallelujah. Hallelujah. Njengamanje ke kufika isikhathi la sekufanele bamuve. Each time bese sekufane babe move, abaphristi babethatha umphongolo bahambe nawo. Hallelujah. Bafike la befika khona baqanise bakhe inqambu. Kuthiwa kuleyo nqambu umphongolo wawungabekwa le phezulu, wawungabekwe ecaleni, kodwa wafike kuthi bese bakhila amadokodo abo ngoba babengathi izindlu phela babebhekezwe lesethembiso. Bese bakhila amadokodo abo bese yathatha umphongolo ubekwa phakathi nendawo. Hallelujah. Lo mphongolo ekhuluma wawubekwa phakathi nendawo bese kuba amadokodo uzungeza. Noma ubani makushaya isikhathi sokukhuleka asondelelana esuka endaweni ezahlukahlukene kwakuba phakathi nendawo kuwo wayethe uNkulunkulu kuMose kuhle ube phakathi nendawo ungabusecaleni ungaqondi ube phakathi nendawo. Haleluya. Sebewuthatha ke njengamanje ukuze bawele nawo ngoba kwakumele bafike nawo ezweni lesethembiso. Haleluya. Kodwa ngifisa namhlanje kafushane angizubamode bazalwane, ngifisa ukuthi ngithi into engithathile kakhulu kuleli verse, ikakhulukazi verse 3, ukuthi athi uJoshua makwenzeka selibona abaphristi ngamanye amazwi, it was calling for everyone ukuthi aqashe, wakubiza ukuthi wonke umuntu akahlala amehlo evulekile. Haleluya. Wonke umuntu akahlala ebhekile ukuthi kwenzakalani. Ngoba kwangenzeka bafika abaphristi bathatha umphongolo bahambe wehlala. Haleluya.
mususele uzosala uzoba ukudla kwezitha ngoba njengoba bekanisela nasi Jordani ngaphesheya sekuyizwe lesethembiso izitha zazi babuka sithona naba sebefuna ukuzohlasela sebefuna ukuza so manga kungaqashile bazofika abaphristi bathathe lo mphongolo bahambe wena usale so kwabiza ukuthi kube umuntu ozohlala eqashile khathi zonke haleluya befisa ukuthi seyibandla kubalekile ukuthi sihlale njalo si-alert haleluya kubalekile ukuthi sihlale siqashile siyibandla ngoba kuzofika isikhathi la umpristi azofika adumele umphongo la utshatha hlombe wena ungabona ahambe nawo bese yasala ukusala kwakho izitha izokuxhobozela haleluya izitha izokuxhobozela because usukude nomphongolo usukude nanabakini usukude nanamabutho ama-Israyeli ahamba nawo uJoshua haleluya so kwabiza ukuthi njalo bahlale beqashile bebhekile haleluya ngifisa ukuveza ukuthi asishiwo ngesikhathi ukuthi bazofika nabapristi so kwabiza ukuthi bahlale abantu beqashile akushiwo ukuthi ngehora elithile ngesikhathi esithile no kwathiwa nje manibona haleluya mabona abapristi bamaLevi befika bewuthatha umphongolo bewuthatha behamba nawo anobalandela kakhulu kodwa oqinisekiswa kuthiwa niyoshiya indawo zenu haleluya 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 kwakukhona mawufunda usuqhubeka lo verse 4-5 kanjalo kwakukhona ngisho lesilinganiso ukuthi bese nilandela abapristi nobalandela ukuthi kwathwa noshiyana nomphongolo ngeinkulungwane ezimbili ningasondeli kakhulu eduze kwabo kwakunesizathu ukuthi why haleluya ningasondeli kakhulu eduze komphongolo kodwa vulani igap I think it's 1,000 or 2,000 hallelujah kwakuyigebe nje likhulu ngoba bubuka amamitha a-1000 into enkulu kakhulu but there was to be a gap hallelujah esasho njalo ke uJoshua kuyafikelwa ukuthi la sekusuka ke kwaba kwaIsrael kuyakhuluka ngiyaphuma ngoba Israel sengikhuluma nathi ngoba indaba ingathi namhlanje uNkulunkulu ukhuluma ngathi haleluya ukhuluma nathi haleluya ngifisa ukuthi bazalwane uma ngabe sekufikile umpristi sekufikile abapristi bathwala umphongolo wena kumqoka ukuthi usuke endaweni yakho haleluya mangabe sekufika umpristi athwala umphongolo masefika umfundisi washumayela ivangeli waphakamisa isandla wathi ngiyayikhetha inkosi wangena ebandleni wathi hayi ngiyangena kuleli bandla sengizoba ingxenye yaleli bandla kubalulekile ukuthi usuke endaweni yakho kumele ukuthi uyishiye indawo okuyona sinenkinga yabazalwane kulezikhathi abathi noma ngabe sebembonela umpristi ethola umphongolo bathinteka kodwa bangafuni ukusuka endaweni zabo haleluya udinga ukusuka endaweni yakho uyishiye indawo yakho esulandela umpristi haleluya uhambe umpristi ukuzunga lahlekelana nomphongolo amehla kaphale njalo ethe njoy komphongolweni haleluya ngekathi ngo-1992 efika umpristi ethola umphongolo wakhuluma ngambona into engayenza wathi mangabe semvumile sekuphakamisile isandla kunezinto engaphokutha ngiyishiye khona indawo yami engayishiya kunezinto zakunendawo yami engayishiya kunezinto engangade ngizenza nangabe ngisazenza ngiyakhumbula nje ngisho umcengezana ipletane laligcwele impepho yeshile neyesefresh lahamba longena kuplastiki ozothatha umgandagandi yolamba because kubalulekile ukuthi wazofika umpristi suke endaweni yakho suke endaweni oyijwayele angeke ulizwele livangeli usaplazile kukhona esefika umpristi shiya indawo yakho uJoshua wathi nambona
ubupristi suka endaweni yakho indawo yakho ngoba leyo ndawo isafanele wena usufanele ukulandela ubupristi Jesus. Hallelujah. Bakhona abantu abangakwazi abangasuka ngeendaweni zabo nokupristi asefikile. Thank you, Jesus. Khona abantu abangayishiyanga indawo zabo nokupristi asefikile. Hallelujah. Ekithi namhlanje kuleli ibandla awushinda yakho ngokupristi usefikile. Ukuzukwazi ukuzumnandi baleli ivangeli udinga ukushinda yakho ulandela ubupristi udinga ukubhekisa amehlo ephongolweni uhambe emva kompristi ngoba ungenzi njalo izimo zakule ndawo kuyona zizobamba the situations will contaminate you awukwazi ukuzumnandi bakukhonza once wafika upristi wawuthatha hambe emva kwakhe shinda yakho hambe emva kwakhe shinda yakho Jesus. Hallelujah. Uyalokhu ukhala uthi ngiyakhuleka imikhuleko amayiphendulwa inkinga usahleze endaweni yakho usahleze endaweni ubukuyona ufikile upristi ebiza ukuthi uyishiye indawo ubukuyona ukhulile kuyona ukunendawo ulandela umphongolo ngoba nasefika upristi uthi ukuhamba nomphongolo Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngizele bazalwane ngenkathi behlezi endaweni zabo nomphongolo wawuhlezi phakathi nendawo enkaka haleluya weekend yabo phakathi nendawo bahlezi endaweni zabo haleluya so mase uPriest uthatha uyabona ukuthi lento abaphila ngayo haleluya lento abaphila ngayo uPriest uyayithatha uyahamba nayo mawuhlala uzophila kanjani ingakho kubalulekile ukuthi lento ophila ngayo lakhona khona uJehova lomphongolo ayoshatha uPristi hamba naye hamba naye hamba naye Jesus. haleluya Hallelujah. Thank you, Lord. wasasuka umphongolo usele wedwa Oh, hallelujah. wasasuka umphongolo usuhambaze Oh, Jesus. usumuni la ukhona awusavikelekile awusabiyelekile bafika uPriest uthatha hamba naye shinda yakho uhambe naye Hallelujah. hamba naye Jesus. haleluya Hallelujah. ngoba ifuhlala kule ndawo abantu baseKhenani bazowuwela umfula bahlasele Hallelujah. abanye bethu bazalwane bahlaseleka kakhulu ngenxa yokuthi abafunanga ukusuka bashiye indawo balandela umphongolo ezinye izinto obhekana nazo inkinga ukuthi uhlezi kule ndawo obakukhona kumphongolo kodwa umphongolo awusekho Oh, Fikile hallelujah. uPriest wawuthatha wahamba nawe usahlezi kule ndawo kwakubiza ukuthi ngenkathi afika uPriest ethatha umphongolo landela umphongolo hamba noPriest landela Jesus. umphongolo Hallelujah. uma fika abaPriest ethatha umphongolo ushiya indawo yakho haleluya noma ngabe usucomfortable kanjani noma ngabe bese kuyi-comfort zone yakho noma ngabe bese kuyindawo esiziyaphendleka kwayisikhundla sakho haleluya bazalwane babethi mabefika abantwana bese babefika ehlane kugcwele ihlahla kugcwele isikhotha kugcwele zonke uhlobo lwezihlahla lezi ongayibona bafike balungise bese bahlala uqale manje ngibona ukuthi khona abantu abahlala bawisa amadokodo abo Oh, hallelujah. nangu umphongolo phakathi nendawo Yes, Lord. ngesikhathi sokukhuleka abantu behamba beya umphongolo khona bafike bakhuleke so noma ngabe busukhamfathable kangakanani kule ndawo kuyona kodwa hey asipheleli lana sibheke thenana akusiyo indawo yethu lena This is our temporary shelter.
indawo esikhashana lapho kubheke khona sidinga ukuwela iJordana ukuze sifike ezweni lesethembiso ukuze kuphelele inhlobo kaNkulunkulu. Oh, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Uyidinga umuntu ohlala nethezeke endaweni ongesiyona yakho ngesikhashana. Uyidinga umuntu ongayiqondi indawo yakho ukuthi ngesikhashana. Kufuna umuntu owaziyo ukuthi mangikule ndawo ngikhona la ngiphokophelele khona. Kukhona la ngisabheke khona. Nana wesikhashana. Nabe ngisagoba amadlangala nje ngoba kusesikhashana. Kuze kulungiselwe ukuthi ngigele kahle. Ngisagoba amadlangala. Uyidinga umuntu angafuni ukusuka endaweni ngoba senethezekile. Noma sewubona umphongo olusunyakaza. Noma sewubona umphisa sentathuko. Angasuki. Suka endaweni yakho. Landela umphristo nomphongo. Jesus. Yabona mangabe lapho ukhona ubuphila ngokuhamba uyobona makune inkinga. Haleluya. Ufikile umphristo nomphongo. Ufikile umphristo ontshela ngoJesu. Kodwa indaba zokubona njengamanje awulandela umphristo nomphongo. Kodwa indaba zokuyobona. Kodwa indaba zabathandazi. Kodwa indaba zabantu abakwazi ukutshela izinkinga zabo. Kodwa kodwa umphristo nomphongo. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Fikile umphristo nomphongo. Uthi umphristo inanga kulikhona. Ukuthi ngokula. Hallelujah. Uhambe inanga. Ukuthi ngokula ufuna izinto eziphathekayo. Wafika umphristi wathatha umphongolo. Wathi mhlabeleli. Wathi inanga enkulu ikho na Joshua anoshinda wezelo. Yaqala kube nezinto eziningi. Ngenkathi emhlezi yaqala kube nezinto eziningi. Kuvele ngisho lenyanga khona la. Kuvele nabazothi babebona ukugula basheshe baveze izinto ezithile. Kule ndawo isinezinto eziningi. Khona nabazoyiveza beyizangoma. Kule ndawo uyona khona nabantu ozobabona begcizile.
Lengane nibabhize ngisho besemaqalaleni. Kunezinto ababhize ngazo. Kubiza ukuthi makukhamba kumphristi akubukule umphongolo. Wena usuke kule ndawo. Ushinga oyakho. Uhambe. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Shinda. Anoyishiya indawo zenu. Indawo lephila kuza noyishiya. Indawo elashwa kuza noyishiya. Hallelujah. Indawo abantu abasho becela kuzo mangabe nobhala amazeko ihambisa amapena noyishiya. Kodwa mlandela umpriest. Mlandela umpriest. Mlandela umpriest. Engathi usushiya indawo yakho. Ucebuka ngisho nasebanganini. Ucebuka ngisho nabantu obuhleba nabo. Ucebuka nabantu abebekuzonda. Ifocus yakho ibe yodwa. Ubheke emphongolweni. Uthi nangu umpristi nomphongolo. Uyabashiya abantu. Uyaqhamuka esifubini. Uyaqhamuka endingini. Yikhathi uJoshua wazothatha umpristi umphongolo. Anoshiya indawo zenu. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Kunzima ukuhamba uyikho usahleze endaweni mawukuyo. Ukuze uhambe kahle kuleli vangeli. Kumele ube umuntu owayishiya indawo ekuyona. Asifisi ukubona usahleze la ukukhona. Ukuze sibone ukuthi ngempela lo Jesu omkhonzayo uyaphila ngaphansi kwakho. Ayifuna ukubona ngisho kwenzeka izinto zikushaya. Indlela okwenza ngayo oqala usenze ngayo. Indawo ukugijimela kuzona usagijimela kuzo. Ngoba uzubheka umphongolo. Ulandela umphristi ubheka umphongolo. Thank you, Lord. Sikibanda ezoshiya indawo zabo. Abazalwane abantwana bazoshiya indawo zabo. Indawo uthokoza kuyona yeshiya. Angeke ube kuleli ivangeli makuhlezi indawo ebikujabulisa ujabuliswa ubasethaveni uqhubeke besethaveni kubiza ukuthi uyishiye indawo yakho. Once wakhamba kumphristi noma ngabe belisadekile itafula ethobe upho shiya phansi landela umphristi focus yakhe bekumphristi. Hallelujah. Hallelujah. Sesiyakhula bezana. Uma ubona umpriest. Ubona umpriest. Jesus. Ubona umpriest umlifu. Ubona. Indawo yakho. Hallelujah. Dalonga elithi umoya wombuso uvukela ungayishiya indawo yakho. Hallelujah. Athi namhlanje lithi izimfundiso ke mawubona umpriest esethwala umphongolo. Kusho ukuthi uthi ngamanye amazwi it's no more time for this place. You have overstayed your stay now. Awusafanele ukuba kule ndawo. Umphongolo usekhona, i-act of the covenant isekhona, isho ukuthi usafanele ukuba la. Kodwa la minute umpriest uqubula, kusho ukuthi isikhathi sakho sesiphelele la. You are no more wanted la. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yabona once wafika umpriest wajatha umphongolo waqala wamlandela kusho ukuthi lalela la emndenini wakho ophila ngamadlozi akuseyo indawo yakho. Hallelujah. You
no more belong to the family yamadlozi. Yes, ngokuzalwa unabo balalela awusekho kuleyo ndawo. Wena usuhamba nompriest omkhulu. Ukhona uthola umpriest ingathini sinompriest omkhulu. Hallelujah. Nompriest omkhulu asibona umpriest asibona uJesu uqobola. Asibona nezinto zamabithi asendaba nendaba nezinto esikhule ngazo asendaba nendlela esikhule ngayo kepha sithandela umpriest omkhulu. Ngiyafisa sikhuleke. Mhlawumbe kuzokwenzeka uyikhohlisa. Ubona ukuza kwakho la esontweni masontonke uyitshela ukuthi usuwayishiya indawo yakho kanti awuyishiya. Namhlanje ngathi ibandla lonke bele ngake likhuleke. Shiya indawo kuyona. Shiya indawo zenu. Labe phila khona kamnandi shiye lezo ndawo. Lawo ukuthi uphila khona ilawo ukubuya khona impilo yakho shiya leyo ndawo. Lawo ukuthi la uzuza khona ukuthile shiya leyo ndawo. Wathi wabona umpriest sukuma uhamba ulandela umpriest nomphongolo wakhe abantu namhlanje. Kule ukuthi uNkulunkulu ukuthi akusize. Uthi awube umuntu ngempela. Ngempela oyishiya indawo yakhe. Number 2, yiwa umuntu ifocus yakhe esemphongolweni nakumpriest. Number 3, yiwa umuntu ozokwenza isiqiniseko ukuthi uhamba ngemiyalelo. Makuthiwa akusale 1000 meters between you nomphongolo. Yenza njalo ungatholeka ukuthi usemlonyeni womphongolo. Kodwa ishiya amamitha iy'nkulungwane zamamitha okuthiwa ishiya. Uhambe ngendlela olawulwe ngayo nangendlela olawulwe ngayo. Sokhuleka namhlanje uNkulunkulu uyasiza. Ukuthi masibona umpriest esezothatha umphongolo. Sihambe ukuze singasali. Sibabisi. Asikhuleke nisonke baba egameni likaJesu. WaseNazaretha. Nalizwi lakho baba osulehlisile phakathi kwale ndawo. Usukhulumile baba ukuphila kithi. Uthi baba uma sibona umpriest ezothatha umphongolo. Baba mashiya indawo zethu. Siphela amandla moya ogcwele. Awuthi baba sesibonile umpriest. Sibe namandla endaweni zethu. Siyazi lapha sikhona. Siphela indawo lezo iphenduka ama-comfort zone. Siphenduka indawo lapho sesinethezeke khona. Lapho singasafuni ukuphuduka khona. Kodwa baba sibona umpriest eqhubula umphongolo. Senze baba sihambe emva kwakhe. Simlandele ukuze singathola isitha. Ngoba wathi kwasuka umphongolo phakathi kwethu. Sesisele soswana. Wathi kwasuka umphongolo. Sesingabantu abahlezi obala. Baba siyakhuleka. Siza abantwana bakho ngamunye ngamunye. Sizima dala khona namhlanje. Moya ogcwele. Nongakasuka. Owawubona umpriest ezomthatha. Kepha wangasuka. Wabona umpriest uthatha umphongolo. Ehamba. Kepha imfudumalo yendawo yamenza wangasuka. I'm praying, mighty God. Namhlanje ntambama. Benza abantwana bakho basuke endaweni zabo. Balandela umpriest nomphongolo. Bashiye indlela besebenethezeke kuzo. Balandela umpriest nomphongolo. Moya ogcwele. Moya ogcwele siyakhuleka. Namhlanje basiza abantwana bakho. Uyasazi ngamunye ngamunye. Uyazi baba lasilele khona. Uyazi baba basahleze endaweni endala. Uyabazi nasebehlezi umphongolo usuthathiwe. Uyabazi nasebehlezi phakathi kwabo. Siyakhuleka bodwa. Bavula amehlo. Babone ukuthi sebesele bodwana. Bavula amehlo. Babone ukuthi baba
khona nomphongolo olandela uKristu nomphongolo siyabonga bonqwele hawu umuntu namhlanje umuntu namhlanje uyathandeka sipha amandla bokushiya indawo zethu uyazi indawo yalona ungalungela ukusuka kuyona usize bamunye basiza abantwana bakho lezo ndawo uzima ukusuka kuzo sakabonile uKristu afika ekuthatha umphongolo kodwa ngalilula ukusuka babambeke basize bonqwele bethobela baba anikho ithembe nalo ukuthi babuzokwazi ukubaguzula kulowo ma-comfort zones abo basuke bahambe balandele uKristu nomphongolo siyabonga umuhle namhlanje umuhle namhlanje bonqwele abantwana bakho bazosuka abebesahlezi endaweni endala engasenawo umphongolo bazosuka alandele uKristu bazosuka balandele uKristu siyabonga uNkulunkulu omuhle siyazi ukuthi sizakhabiwe ukubona sakhe futhi alukubona sakhe namhlanje lehlelelizwe ngokubonile kunesidingo kubonile kufanele thatha indawo ethatha ukubona namhlanje lobo lakho in Jesus' mighty name amen